Baba wethu onamandla ise wenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga sithandwa somphefumulo wethu, siyabonga bayede, sibonga uthando lwakho uNkulunkulu wethu ongcwele osithande ngalo singakakuthandi singakakwazi. Baba wethu onamandla onke, lithi izwi lakho wasifuna sikude singena uNkulunkulu singenathemba. Baba wethu onamandla onke, kodwa ngegazi lika Jesu wasenza saba seduzane nawe. Siyabonga Baba wethu ongcwele ubukhona bakho kule ndawo. Baba wethu onamandla onke, sibonga ipresence yakho kule ndawo. Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu wena mawusukhona ufikile endaweni. Baba wethu onamandla awuzuzi kuphela emphefumulo. Baba wethu onamandla onke, even the whole land, uNkulunkulu wethu onamandla onke, you invade it with your power. uNkulunkulu wethu onamandla onke, siyabonga moya engcwele, siyabonga bayede ngegama lika Jesu elinamandla sizothi ke lawula. Baba wethu onamandla onke, uhlakaze zonke izigodlo zobumnyama, onke ama-altar acontrola le ndawo yasenkonjeni. Baba wethu onamandla onke, arise King Jesus and let all your enemies be scattered. Baba wethu onamandla, siyabonga uyinkosi yamakhosi. Baba wethu onamandla onke, evukile kwabafileyo. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu ongena kuvaliwe. Baba wethu onamandla, siyabonga. Monda shika mandosaya kela mandoza baya kanteli makushande raba kushanteli makushanda. Bayede Nkosi, bayede somandla, bayede mdala weinsuku, khuluma nathi ke tonight. Baba wethu onamandla, let your word create. uNkulunkulu wethu onamandla onke, ngoba ilizwi lakho liyadala, lidala izinto ezingekho zibe khona. Yenze njalo ke Nkosi, lenzela udumo igama lakho ngoJesu Kristu inkosi yethu, amen. Siyabonga abathandekayo, singahlala phansi egameni lenkosi. Asibingelele ngokuyithoba okukhulu. Sibingelele ingceku zenkosi ezikhona la. Sibonga kakhulu Baba Ngwane for banisamukele. Sibonga befundisa abakhona. Sibingelele kakhulu kuDade wethu Faith, the Virgin Bearer. Sibonga kakhulu uNkulunkulu ngokuba uvume ukuhloshwa uNkulunkulu ngalomsebenzi ongelula. Amen. Ngazi makhona ongcono ongangenzela khona. Uze ngayibeka emlonyeni. Amen. Siyabonga kakhulu ngibingelele kakhulu mfowethu Mbulawa. Thank you so much, man of God. Uba siphinde sibonane kule ndawo yasenkonjeni. uNkulunkulu uhlela ngendlela yakhe. Amen. uNkulunkulu uhlela ngendlela yakhe. Siyayibonga inkosi and siyathanda futhi uba si acknowledge nje ingceku zenkosi eziqalile ever since le revival iqalile. Alibonga igama lenkosi. Sibonga umsebenzi uNkulunkulu awenzile ngabo egameni lenkosi. Ngiyacela nje bathandekayo sinikeze uNkulunkulu udumo ngoba sibasishayile izandla inkosi kakhulu. Amen. Sibonga kakhulu nakuyi team esebenza kule movement. Awulula lo msebenzi bazalwane. Kubiza kakhulu i-sacrifice emangalisayo, futhi akumele siwuthathe kancane. Ngizwile uNgwane ethi endaweni ephansi. Ayikho indawo ephansi mayinabantu ngokaNkulunkulu. Ayikho nje indawo mayinabantu, leyo ndawo ine value, ine potential ngokaNkulunkulu. So i-language yethu nje ngokubuka kwethu ukuthi kukhona indawo ephansi. ngokaNkulunkulu leyo ndawo mayinomuntu. Alibonga igama lenkosi. Ingakho uDavid ethi uyini umuntu ukuba umnake kangaka. Ndodana umuntu kuba
uyithande kangaka. So ke sibonga kakhulu ngendlela emangalisayo and sizawuqhubeka ke siukhulekele lo mbono. Uma uNkulunkulu ezambula ekunikeza iassignment usuke ngaqala ukukunika iqala ukwambuleka kuwena hayi ngoba isuke iqala ukufika wena osuke uqala ukuyibona but ngokaNkulunkulu isona sizathu senza ukuthi akudale. Amen. Ame ngiyazwakala abathandikayo. Isona sizathu esenza ukuthi uNkulunkulu avume ukuba ube khona emhlabeni. Ile assignment ihamba imbuleke as time goes on. Alibonga igama lenkosi, iqala impilo ibe nemeaning. Iqala impilo ibe nefocus, ibe nedirection. Because life without a purpose has got no meaning. Now ke sibonga kakhulu and uma uNkulunkulu ekubonisa ekunikeza umbono kufanele ukuthi ukholwe ukuthi leyo nto uNkulunkulu asuke ekubonisa yona it is doable. Kukhona amazwi asho Professor uKhubisa uthi if you can see it you can have it. If you can see it you can have it. Alibonga igama lenkosi. So into oyibonayo oyiboniswa uNkulunkulu pertaining your life, for the fact that you can see, that means you can have it. Amen. Ungakwazi ukufinyelela kuyo, you can reach out to it, ibe practical uyenze. Ungayidoubt ngoba eqinisweni impilo iqala lapho bazalwane bami enkosini. Ngifuna ukuba sibuke indaba ye divine purpose, icebo likaNkulunkulu ngomuntu. Noma sibuke indaba ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu wecebo. Ukhona because of icebo likaNkulunkulu. Ngicela sixoxe nje bathandekayo singashumayezana. Amen. Ngicela sifunde le verse elapha yakwencwadi yezenzo chapter number 9 ungifundele uverse number 5 and 6. Ngicela sifunde kwelesizulu angithi siyasizana bafowethu. Ningifundele kwelesizulu izenzo 9 verse 5 and 6. Afunde osetholile. Yes. Wayesethi, okay. Verse number 5. Wayesethi ungubani inkosi? Yathi mina nginguJesu omzingelayo wena. Okay. Usolo bathandekayo uqeda ukushaya unyaze. Angibambela mfowethu. Uqeda ukushaya unyaze ubheke eDamaseko. Sengiyashumayela bazalwane. Amen. Cela kubona izandla zenu. Amen. Yeah. Verse number 6. Now uverse number 6 lapha kwelesizulu ukhona into ongeke uyiveze. Ivela kwelesilungu. I-New King James noma ngabe King James noma ngabe NIV. Ngicela ngifuna sibambe lento ukuthi ngale ngathi uSaul esindiswa eshaya unyazi ebheke eDamaseko eyobulala amakholwa. Ephethe incwadi officially yokuba yakwenza lokho. iBhayibheli lithi ke ngale ngathi ehamba ebheke eDamaseko wahlangana noNkulunkulu, wahlangana noJesu in a form of a light and a voice. Alibonga igama lenkosi. Light and voice. Ayehamba nabo bayibona ilight kodwa ivoice abayizwanga. Yena wakuzwa kokubili. Wabona ukukhanya. Ukukhanya okwaku angazi ngizokuthi kwaku supernatural ongizokubeka kanjani because wakhanya
emini kukhanya kodwa abakhona ukukhanya okukhanyayo kusemini. Alibonke igama lenkosi. Uma esefakaza uPaul uthi kwakusemini enkulu. Kwakusemini enkulu kwakhanya khanya. Bakune light oyidingayo. Uthi uJesu ungukukhanya kokuphila, the light of life. So your life need light. That is why impilo yomuntu uma engakahlangani noJesu, two things. Leyo mpilo isebumnyameni. Noma ungaba no Eskom ekhaya ukhanyise kodwa ukhanyisa nje impilo yakho imnyama, ngakhanya endlini ngakhanyi kuwe. Praise God. So you are living in darkness. Number two, impilo uma ingakafiki kuJesu, leyo mpilo yimpilo efileyo. That is why mawuthatha uJesu uthi uPaul uniphilisile, univusile nani enanifile ngenxa yephambeko zenu. So ukuphila uJesu engafikanga yimpilo leyo eshoda ngempilo. That is why uthi uJesu uma nje umuntu eke walizwa izwi lami wakholwa ngongithumileyo, lo muntu uyadlula ekufeni angene ekuphileni. No, akakhulumi ngokudlula ekufeni mawusungcwatshiwe, udlula ekufeni uphila ungene ekuphileni uphila. So ngamagama kwenzeka itransfer uyakhinga ngoba wonke umuntu ongakakholwa inkosi uJesu usekufeni. Leli gama lokufa lisho separation. Once you got what there is death, that means there is a separation. So ungaba khona kodwa ube hofile ngoba impilo yakho is separated from God. So uthi uJesu ke lo muntu udlule ekufeni, asho sonke kwenze njani? Angene ekuphileni. Ungafi ufile. Ungafikelwa isikhathi sokufa ufile. So uthi uJesu ke uyadlula ekufeni angene. You say once wathatha uJesu uphuma ekufeni ungene ekuphileni. Noma sengafika ukufa ngeke usafa ngoba kufikele umuntu ophilayo. Yingakho ke uma usuku wamthatha uJesu you possess lento esibiza ngezowe. Glory to Jesus. Ukuphila kaNkulunkulu, ukuphila okungekho subject to death, ukuphila okungalawulwa ukufa. That is why emabandleni onke akhona, there is only one church elingekho subject to death, ibandla likaJesu. Onke amanye ayophelela emangcwabeni, kodwa likaJesu malikhala itilongo, alibonga igama likaJesu, bonke abafe bekuKristu bayavuka bayihlangabeza inkosi ngoba abafile balele. Awukwazi ukufa unoJesu. Awukwazi ukufa unoJesu. Na lalela ke into eyingozi ngokuphila ufile. Alibonga igama lenkosi. Into eyingozi ngani? Ake ngikhulume nje ngokufa okunatural, ukufa komuntu. Kuthiwa udlulile emhlabeni. Umzimba wakhe into eyenza ukuthi siuphuthume uvaye emakhazeni while siprepare. Siprepare ukuthi angcwatshwe. Futhi noma kuthiwa sibe simthanda kanjani, asikwazi lo mzimba ukuhlala nawo la endlini. Nikhona mathanda ngayo, simthande njalo. Kwa lo mzimba sikwazi ngoba lo mzimba awunakuphila manje. Njengoba ungenakuphila lo mzimba,
angeke kusahlale kanawo ngoba la kungekho khona ukuphila kunezinto ezimanifestayo eziba yisign yokuthi there is no life here. So that is why siwuthatha siwufaka emotionally ngoba at least amakhaza azokwazi ukubamba imanifestation. Nikhona abathandekayo? Yeah. Now, uma lo mzimba womuntu ungahlala la isimo ngeke saba comfortable la endlini. Nikhona abathandekayo? That is why uNkulunkulu ekuthanda. But once wafa ungazange umamukele uJesu uzoya esihogweni ngeke uye ezulwini ngoba njengoba nawe ungahlali nesidumbu noNkulunkulu kahlala nabantu abafile ezulwini. Izulu elabaphilayo ngikhona abathandekayo. Hey, no akulona labasontayo elabaphilayo abathembe phila bathatha uJesu. Glory to Jesus. Nikhona abathandekayo. Now noNkulunkulu ke njengoba nawe ungahlali nesidumbu nenkosi ayihlali nedumbu ezulwini. Umthatha uma wakho umthanda uyomfaka engcwabeni. Glory to Jesus. Uyithatha ingane yakho uyithanda uyayithuna uyifaka engcwabeni uyithanda. That is why no Jesu in as much as ebathanda bonke abantu but he cannot afford ukuhlala enjoy nabo izulu bengaphili. Now. You see why kubalekile ubas understand ukuthi uJesu uNkulunkulu akathi uyisoni ngoba wenza izono. Awusoni soni ngoba khona okwenzile. Nikhona abathandekayo? Nikhona nonke? Awusoni soni ngoba kukhona okwenzile. Uyisoni ngoba uzalelwe esonweni. Glory to Jesus. Manje ke lento esibiza ngezono zimpethu ezisho ukuthi akukho ukuphila. Ngoba once wamukela uJesu it's like uNkulunkulu kulomuntu who is lifeless. Now uthatha uJesu it's like uNkulunkulu uthi ufaka the life where there is no life. Nikhona abathandekayo? Now yonke lento esibonayo esibiza ngezono ukujola ukuthakatha ubufebe ukipita zimpethu ezisho ukuthi impilo ayikho. That is why awukwazi ukuzenzela ukuziyekela lezi zinto ezikuhluphayo. The only way ongayenza ukubuthatha ukuphila. Once kwangena ukuphila ziyanyamalala impethu. Awudinga ukujoin isonto ukuze ube right. Udinga ukuthatha uJesu bese uye esontweni. Ukhona abathandekayo? Amen. Udinga ukwenza njani? Bese wenze njani? Akungenwe esontweni ungangenwe uJesu. Fanele ungenwe before ungene esontweni. Ngoba ungangeniwe uJesu wajoyina isonto uzogila imkhuba phakathi enkonzweni because isonto ngeke likwenze lutho. Ngeke isonto akuyona indawo yokushintsha umuntu. Umuntu ushintshwa uJesu. Yonke into ekuhluphayo leli tende lilethe ukuphila. Nikhona abathandekayo? Amen. Ya lilethe ukuphila man, lilethe ukuphila. Ake sithi ngegama lika Jesu. Ake sithi ngegama lika Jesu.
ya letha ukuphila, letha ukuphila, letha ukuphila, letha ukuphila. Waphila intombazane yaseSamaria yaphila. Yaphila. You see, ithema ngabe siphila yagijima yagcwala ilokishi lonke. Yamemeza yathi wozani nibono ngitshene konke. Kungebe nguye uKristu na. Le ndaba ethi kanjalo uma umuntu akuKristu Jesu uyisidalwa esisha, it was literal to this lady. Glory to Jesus. Baba la eSamaria yayisimoshile ngecharacter nesimilo sayo. Ikhona amathande kanga? Ya iqoma abafana abaningi. Now uma ihlangana noJesu lapha emthonjeni wamanzi. Hey. Yawaphuza amanzi angokuphila okuphakathi, yawaphuza aphuzeka. Amen. Yasuka la isidalwe esisha. Yasuka isini bazalwane? Yagijima la elokishini emphakathini iphethe message ngoba isign yokuthi umuntu uzaleke kahle usindiswe kahle. Nikhona amathane kahle? Umlomo uyavuleka utshena abantu ngoJesu noma ungakalithola isonto ongasonta kulona usunento ongayitshena abantu. Kuyezwakala amathane kahle? Usunento ongayitshena abantu. Yagijima yagcwala iSamaria lonke. Yathi wozani nibone ngitshene konke kungebe nguye uKristu na. Engathi ngiyayibona iphuma ingena ingene kulomuzi ngongqoshe. Come and see. Kungebe nguyena uKristu iphume la iye lapha. Come and see. I can visualize ukuthi kwesinye isikhathi yayingene esokeni layo, kube wesoka isoka cabanga ukuthi sayifikile into zami kanti sekufika isidalwe esisha. Malithi liyavula isoka ithi intombazane come and see. Ongitshene konke kungebe nguye uKristu na. Glory to Jesus. Hallelujah. Mayiphuma lapha iye kuyisoka number 2 iyongongoza. Glory to Jesus. Malithi liyavula isoka liyalunguza libone into zalo kanti alazi ukuthi this is a new creation. Glory to Jesus. With the message, come and see. Kungebe nguye yini uKristu na. Kola bashanta. Engathi ngiyayizwa inkosi. Leli tende lizoraise amantombazane, lizoraise insizwa ezoba crazy with the gospel message. Come and see. Shantalaba Koli masuka pala. Oh Samantha zivusele amantombazane, zivusele insizwa, zivusele obaba nabasendlini abezwayo le message ungabanikeza ukuthula. Come and see. Come and see, come and see, come and see, come and see. Glory to Jesus. Kungebe nguye uKristu na. Lama revivers azovusa abantu abazothi besindiswa bebe begijima nemessage. Yes. Umubona iconvert kaJesu. Isho ukuthi nathi fanele sizale kanjalo. Uma uJesu ezala abantu bethi bezalwa bebe begijima nemessage, we must give birth like that. Bagijima. Now, I believe ukuthi each and every revival kuonke amakhona njengoba sila likhona lasenkonjeni. Lama revival awazile ukuzozala abantu aba-ordinary. Isikhathi sama-ordinary Christians siphelile. Isikhathi sama-ordinary Christians is over. Njengoba lezi ingane amathezi behleka nje phansi nje ungacabanga ukuthi abezo. Lento ekhunywa la iqeda i-appetite kubona. Yothando lwezwe. Abazi nto bahle phansi nje sishuma lapha sibathela ngomuthi ngasendla. Nikhona amathandekayo. Lento sikhuluma lapha yabathakatha. Glory to Jesus. Their life will never be the same again.
And the devil is a liar. Noma ngabe imapha ama-vows awenze ngeyouth yasenkonjeni siyawakhansela ngegama likaJesu namandla. Praise the Lord. Ungacabanga ukuthi ibandla likaJesu lishumayela information kuphela. No. Selokhu limile leli tent. There is a shift in the realm of the spirit. Nikhona abathandekayo. Leli tent li-declaration. Nikhona abathandekayo. Kwizigodlo zobumnyama. Upuma kwalo is the declaration of war. Glory to Jesus. It's a declaration of war. Asimisang itende simisi altar. Glory to God. Nikhona abathandekayo simisi altar. Any altar lika Jehovah is a superior altar. Glory to God. An altar that is superior is the one that will take over. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Kola bashan. Kulima sukapa. Father, I pray your word to grow mightily and prevail. Ngegama likaJesu namandla. Izwi alikhule ngamandla linqobe ngegama likaJesu. Glory to God. Glory to Jesus. I'm not sure noma simi kuyisite yomuzi womuntu noma it's just an open space. Kwala content angisho nje ukuthi makuyisite labantu abakwakhala ngeke bayigeje isalvation. Ngeke bayigeje isalvation ngeke. And inyanga eziyofika ibethele la ikhonkwane ziyobhamba ngoba sithathe sakha kwaba yiBethel. Glory to God. Hallelujah. Yes. You see, as we pitch a tent here, we are taking over even the ground, even the land. Glory to Jesus. Yonke into eyakhulina lomhlabathi ngabathakathi bendawo siyakhomanda ukuthi umhlabathi mawuyivomithe yonke ngegama likaJesu namandla. Imessage ezishumayelayo ayiziwe nangumhlabathi. Ayiziwe nangumhlabathi. Khola baba. Henta pakato pakasante. Hela bashanta kapala. Akekho ngeke asindiswe oyobe kunyawo lwakhe kule ndawo. I am declaring in the name of Jesus, this is a center of salvation. This is a center of healing. This is a center of deliverance. And the devil is a liar. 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 uJacob ke wahamba wafika endaweni la khona uyise wakhe wayemisa ialtari khona. Glory to God. Mayethu uzama ukulala walala endaweni okwathandazwa kuyo. Kwavele kwavuleka izulu. Kwavele kwavuleka izulu. Glory to Jesus. We confess that surely the Lord is here. Glory to Jesus. And this place is a gate of heaven. We are declaring that. Ngegama likaJesu. This is a portal. This is a portal. Ngegama likaJesu waseNazaretha, inkosi yenkazimulo mayifuna ukulunguza kubantu basenkonjeni izawulunguza kule portal. uNkulunkulu akenze okukodwa kokubili.
Is either le ndawo kumi local church noma abantu induna ezobanika le ndawo mabefika la their life must be turned. 1 or 2. 1 or 2. 1 or 2. iBhayibheli lithi le ndawo esibeka kuya mathe onyawo lethu sidlile masidlile kusho ukuthi sidle for God. Hallelujah, hallelujah. Webathandekayo is high time ukuthi mayinkosi sithuma senze ama revival kanje singabi focus ebantwini. We must focus to the land as well. Must focus. You see, I plan ne purpose kaNkulunkulu nge preaching of the gospel is not only for soul winning, but also is to take over the territory. And it is biblical. Mayifika uPhilip eSamaria basindiswa abantu yaphuma imimoya kodwa futhi waphinde wayithatha yonke territory. iBhayibheli reporter nge-end result ye-revival kaPhilip lithi iBhayibheli mayiphela i-revival, there was a great joy in the city. Kwaba khona ukuthula edolobheni lonke laseSamaria. Okusho ukuthi he won souls and he won the city. Ake sithi ngegama likaJesu. You know, failing to win the land, bengasindiswa abantu bazobuye bawe ngoba siwinanga indawo, bazobuye bahlehle futhi. Ukuwina indawo kusho ukuthi we must defeat, glory to Jesus, you must defeat abantu abahlezi kuma-gate ale ndawo yasenkonjeni. Khona abathandekayo, the chief demon that is controlling this place. If we have never dealt with it, that is why iBhayibheli lithi asikwazi ukuphanga imphefumulo yendawo singazange sashaya sanqoba isiqhwaga saleyo ndawo. It's futile exercise. It's futile exercise. Failing to deal with a strong man, si focus kuma souls, we are fighting a losing battle. But praise God, I can feel in my spirit. Hallelujah. I can feel in my spirit ukuthi uJesu uyincedile. Let him wabanceda abathandazayo, walinceda ibandla. Glory to Jesus. Kukhona singeke sikubone manje kodwa in years to come. In years to come. Webazalwane, uNkulunkulu mayifikile endaweni, is either uNkulunkulu ufika emntwini noma ufika endaweni, ziba khona izinto ezingama-sign ukuthi wafika uNkulunkulu la. You know that? Even kubantu as individuals, uNkulunkulu afike literal empilweni yomuntu noma engafa. Awuzame ke ukuthatha njengoba kwenza kwaElisha, bazama ukungcwaba uphosa isidumbu ethuneni lo muntu owafikelwa uNkulunkulu literally. Bathe mabesiphosa isidumbu savuka saphila. Glory to Jesus. Ubaba uJinja Nene wathi mangabe ehamba emhlabeni, ezohamba emhlabeni, watshena ifamily yakhe, ingane zakhe, nikhona abathandekayo ukuthi you see, la mangabe ngifa umzimba wami ungathathwa inombani ngoba abantu bazomanifesta amademoni mabebamba isidumbu sami. Kwenzeka literal. Wazama makhelwane next door mayinga esehambile ubaba uJinja, ingane zawo reporta kuma because azizodwa. Mayifika lo mama ezama ukuhlengisa kwa manifesta amademoni. Umuntu kaNkulunkulu esehambile kodwa isidumbu sakhe senoNkulunkulu. Ingakho abathakathi bayayazi leyo nto. Abakwazi ukuthatha izitho zomuntu osindisiwe nomoya engcwele bawenza ngazo umuthi ngoba lo muntu lowo noma engafa kodwa umzimba wakhe still possesses a divinity. Amen.
Nikhona amathandekayo. Ingakho iBhayibheli uma uPaul ekhuluma waseKorinte uyabakhuza kwicharacter yabo uma bebehave uthi anazi imizimba yenu ithempeli likaMoya Engcwele. Akufetshwa ngalomzimba masindisiwe. Awulali nendoda masusindisiwe. Kuyezwa abathandekayo ngoba lo mzimba ugcwele umlilo. Even ingubo zembetheyo ziba nevalue ngoba ihlezi emzimbeni onoNkulunkulu. Once wasindiswa as a girl, ngez example, awubusazanywa zimpahla, wena uzama impahla. Impahla noma ungayithenga emaChineni, uthenga isketi sika 80 rand. Usigqoke as a saved girl. Once angena emzimbeni wentombi esindisiweyo, siba nevalue. Abantu bayakubuza ukuthi usithenga malini. Abakhole mabathi u80 rand because once wasigqoka siba nevalue. Awubusazanywa impahla, uzama impahla. Uzama impahla. Abantu abangasindisiweyo ivalue yabo, abantu abangasindiswanga ivalue yabo bayifuna into ezimaterial. Once wathatha uJesu, you become valuable. Nesitulo hlezi kuso sinomkhuleko ukuthi engabe sasuka ngoba kuhlezi uThixo. Nikhona amathandekayo? Can you give me 5 minutes? I want to wrap up something here. Bathandekayo, umoya ongcwele uyabeka asikholwe. Into uSathane acapitalize ngayo kubazalwane abasindisiweyo mabenza izinto ba bias, ba casual. Thina masenza izinto asikho intentional because we are lacking understanding of what we are doing. So once into yenzayo ayangaba nemeaning kuwe wena oyenzayo, forget, ayina meaning naNkulunkulu. Nikhona amathandekayo? Ayina meaning naNkulunkulu. I-kingdom of darkness iyazi ukuthi uma ngabe izowina, it's not about being in a majority. It's about having faith and a strong conviction. Nikhona amathandekayo? Of the systems that you are using. Uma kufika umthakathi kwakho ebusuku efaka umeqo eminyango akwakho umuthi athi phu, une faith kulento ayenzayo. Ufaka umuthi ahamba olala, akabi lokho elunguza ukuthi maniphuma kwenzakalani. Ukholwa into ayenze eminyango. You see? Ukholwa into ayenze eminyango. So the problem yethu ukuthi we are biased, we are casual. Alibonga igama lenkosi. That is why into esiyenzayo ayibi nama results that are expected. Ayikho into engasebenzi uma uyikholelo. Uthi ubukwazi lokho? Ngatshena umama ongizalayo because wahamba engumuntu ongazani nenkosi. Ethanda kakhulu alibonga igama likaJesu. Ngakhuluma kuyamazwi abhlungu elanga ngathi you know what? uSathane wayenza nje yonke into yenzayo ngalama altars kube ngathi khona impendulo oyitholayo. I have to speak to her. Alibonga igama lenkosi. Respectfully so. Because of the crying anginayo in my heart. Ayinebhlungu nje ukuthi usindiswe ekhaya as a young man, ukhule ubone your parents, your siblings heading to hell. Sishumele basindiswa abantu einkalweni kodwa ekhaya bangasindiswa. I had to sit down no mama. Ngithi kuye Ndlunkulu isizathu esenza ukuthi kube ngazuthi konke enzakalayo mawenza lezi zinto is because uSathane ufuna ukuthi uze ufe ungazani noNkulunkulu. I-agenda kaSathane ufuna ukuthi kuze kufike isikhathi sakho sokuhamba emhlabeni ungazange umkhonzo uNkulunkulu ophilayo. Bathandekayo singakhohlisana. Imithi yenyanga iyasebenza. iBhayibheli likuvumile.
lithi noma ungaya kumbhuli afika asho zona ngempela uthi ningamkholwa ekhuluma iqiniso ningamkholwa ngoba iqiniso livela kumuntu wrong. And leqiniso balinjena nje iaim yalo is not to introduce you to God, is to divert you ukhonza amanye ama-altars. Iqiniso elingakuyisa uNkulunkulu akulona iqiniso elipure, iqiniso mbumbulu. Amen. Noma ngasuke kuyakusebenzela, yes kuyakusebenzela kodwa izibuza umbuzo ukuthi kuyakuyisa uNkulunkulu. Kuyakwenza yini wazane noNkulunkulu? Amen. Fana ukuthi into uyiyeke kusebenzela, uyiyeke kusebenzela uye kuNkulunkulu ushiye izinto ezikusebenzelayo uye kuNkulunkulu. Ngoba njoba zikusebenzelela isihogo not izulu. Thana amen manithanda la endlini. Zikusebenzela ukuthi uhlale kule ndlela ewide evulekile ethi iBhayibheli baningi abahamba ngayo eya ezibhujisweni. Ungasicabange nokuthi yabona noma isonto lakho lingaba nabantu abaningi leyo nto ayisho ukuthi ayo baningi nje kuyiwe ezulwini. uNkulunkulu kanandaba neningi uyakwazi lokho. Ukhume kubafundi bakhe bewu70 ku chapter 6 book of John. Walethi teaching wathi ngingumzimba ngiyisinkwa esehle ezulwini odla inyama yami aphuza igazi lami. He was giving them a very strong teaching. Uthi noma efara umuntu ophila kulalele 70 disciples. Mayekedi teaching yakhe kwasuka abaningi but no ngeke sikwazi kuyihlala le. These are very strong words. Alibonga igama lenkosi. Basikwazi ukuhlala imfundiso enzima ngaka bahamba. uJesu ngoba is not after iningi ubuza abaseleyo. Manga uparaphrase umbuzo wakhe uthi nabo behamba abanye nina nihlaleleni. Ufuna ukwazi sizathu sokuhlala kwakhe because uJesu kanandaba nokuthi uyamlandela ufuna ukwazi sizathu why. Now among the disciples ezayisele kwakhona uPeter. And uPeter had to give an answer. Njengomuntu wayethanda ukukhuluma kuqala. Uthi Jesu thina masikulalele asikuzwanga njengalaba ya. Uma sizwa lemfundiso umuntu ongayithatha lemfundiso ingamyise kuphileni okunguna phakathi. Lamazwi athi singasuka kwesiyephi ngoba amazwi akho anokuphila okuphakade. Asho ukuthi your teaching can lead someone to eternity. Uthi kasibone singaya kuyo. Sifuna ukuba sihlalele inzima injalo ngoba uma sizwa kahle nje ngathi kunokuphila okuphakade. Nikhona amathanda kayo? Ngathi kunokuphila okuphakade. Uyaqhubeka futhi uPeter uthi siyakholwa futhi siyazi. Engathi duwe Jesu ubukhuluma nje i-teaching yakho isidlulise kuyi-faith yasifaka kuyi-knowledge siyakholwa futhi siyazi. Sesiyazi ke manje. Asekho nje kuyi-faith nje but sesiyazi. Sesiyazi. Alibonga igama lenkosi. Sesiyazi. Now ngifuna ukuthi before ngivale you are here for a reason. Usemhlabeni you were born for a reason. You were born for a reason. You were born for a reason. Ungumuntu wecebo. Ukuthi wazalwa waphika. Akusho ukuthi uyimistake phambi kaNkulunkulu. Ukuthi awubazi abazali bakho akusho akakwazi uNkulunkulu. Ukuthi uphikiwe akusho ukuthi uphike uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu edala la sifunde khona uthe uPaul uma ngabe eshaya unyaza ebheke eDamaseko wabuza imibuzo emibili. Amen. Wabuza imibuzo u2. Umbuzo oqala uthi ungubani wena Nkosi? I like that. I like that. Utshela ubantu inkosi le. Utshela ubantu inkosi le. Kusho ukushaya, akekho umuntu ongashaya nje ngashaya inkosi. Lempama engishayayo. Hayi inkosi le. Hayi inkosi. But ngifuna ukwazi ukuthi yona yipi.
Who are you, Lord? Hayi umuntu ngashaya kanje. Ashaye mina Paul. A murderer angigugize phansi, supposed to be a king. Ngubani wena Nkosi? Ngoba uma uzosindiswa, you must call him Lord. Must call him Lord. Uthi nguJesu omzingelayo. Wabuza umbuzo wesibili, uthi ufuna ngikwenzeleni? Yabona, ukusindiswa activate the assignment. Activate the reason for your existence. Kunento ethule kuwe, iyo activate uthatha uJesu. Ithuli lele idormant. Nikhona mathandekayo. Once umuntu wasindiswa, uyaqala manje a discover his divine plan, purpose for existence. Now, yanyakaza i-calling kuPeter. Yanyakaza i-calling yabupostoli. Ufuna ngikwenzeleni? Ithi inkosi ivuka ke. Ngathi usufike khona kodwa ngeke siqede konke la. Vuka ungene emzini zotshela. Which speaks of the local church. La umuntu equipa khona up until as I discover clearly his calling. Vuka ungene emzini zotshelwa. Okumele ukwenze. Now, lapha kuJeremiah ukuze ngingathathi isikhathi eside. Lapha kuJeremiah 1 verse 4 and 5 incwadi eniyaziyo le. Uthi uNkulunkulu kuJeremiah ubani ongafunda ngokusheshsha noma siyazi nje ke sifunde. Oh my God, Jeremiah 1 sifunde ngesiZulu noma ngeEnglish kuyafana nje sifuna ukuba ngisheshsha ngiqede indaba yami. Yes, chapter 1 verse 4 and 5. Wafika kimi izwi likaJehova lathi. Yeah, before nje uNkulunkulu azokwenza indaba ukuthi azambule kuwena. Njoba kwenzekile nakuSaul. Kwafanele kufike izwi likaJehova. Ingafika imfundo kodwa ufika kwemfundo kuwa kusho ukuthi uthola icebo likaNkulunkulu ngawe. Konke ngeke yembulwe imfundo kuwe. Engeke yembulwe ungahlakanipha uthenje nangumphakathi kodwa inhlakanipho nayo ingakusizi ukuba uyithole wena. Uthi why are you here on? Ayinto ebalekile njengaleyo. You know what? Uma ungenaso isizathu sokuphila, uma ungenayo into oyiphilelayo, awunayo into ongayifela. Futhi uma ungenayo into ongayifela futhi ungenayo oyiphilelayo, leyo nto isho ukuthi alusufa ngoba kufanele ukuthi ube nento oyiphilelayo. Uthi uPaul ukuphila kimi kunguKristu and ukufa kuyinzuzo. Fanele ube nento oyiphilelayo ube nento ongayifela. And that thing must be meaningful. Amen. Amen. So, kwafika kimi izwi likaJehova lathini izwi likaJehova? Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Now, leyo nto ke ethi ngingakakubumbi esiswini. Kuphi khona bathandekayo? Khulumani nami. Kuphi khona? Ubani obumba ingane esiswini? Ingozi yokwenza abortion uphazamisa uNkulunkulu ebumba. Icala onalo. Angathi ukushula isisu nje uphazamisa uNkulunkulu ebumba. Yabona ukuthi futhi lento isho ivalue yakho. uNkulunkulu mayizobumba umzimba wakho esiswini kathumela ingilosi. Uye isandla sakhe. Isandla sikaNkulunkulu sisuka kude nawe. Sisuka kude nawe. Angisaphathi futhi umuntu wesilisa, ngiyambona wesifazana ngisaphathi wesilisa. Owesilisa uyena o-experience the first touch. Ngoba uNkulunkulu wagoba esezulwini wabumba indoda ngothuli lomhlabathi. Indoda inama fingerprint kaNkulunkulu. Wale bumbile uNkulunkulu waphuma wayiphefumulela. Ingakho namadevu nje wathi wahlephuka amadevu.
akudlala uphefumula kaNkulunkulu wathi manje kwathi memfo inhlebe phela uAdam kazange abe ingane kazange adle nesitamu uAdam wavula waba indoda nje uAdam Hayi. uthi ubukwazi lokho wavula waba indoda nje uAdam wathi mangabathi iBhayibheli ngapha waba ngumphefumulo ophilayo kodwa I believe ukuthi kwathi memfu namadevu Glory to Jesus. Glory to Jesus. Isign yokuthi inkosi yafika endodeni yileyo nje eyami le. Enye futhi is a tone of a man, a strong voice. Khona mathandekayo, strong voice, strong voice, a strong voice. Now, ngithi ke uthi la uNkulunkulu Jeremiah ngingakakubumbi ngakwazi umzimba womuntu uthungwa unithwa uNkulunkulu. That is why noma lo mzimba usushaya izifo ugula odokotela bangahlula bakutshela ukuthi icancer yakho basinama stages ngikhona mathandekayo ngoba bawufundele umzimba uNkulunkulu kazange awufundele wawudala. That is why ekwazi ukuphilisa la odokotela bethi khona sekufika ku stage last. uNkulunkulu abaprove wrong. That is why noma ngaba ne medical aid themba uNkulunkulu kakhulu. Ngoba ziyafika ikhadi la khona ne medical aid izibe exhausted ungaphili. Igama lika Jesu li medical aid engabe exhausted. Ivusa umuntu esenuka, ivusa umuntu sekuthiwa sekuphelile. Once labizwa igama lika Jesu kunyakaza umzimba. Yes. Power in the name. So uthi ngakakubumbi ngakwazi Jeremiah ngakwazi. Ngakubumbi. Okusho ukuthi before ufike lapha ya ubunjwe uNkulunkulu. uNkulunkulu qale wakwazi. Lento ethi ngakwazi ayisho ukuthi ngakwazi igama lakho nesibongo. Alibonga igama lenkosi. It speaks of a divine plan. Uthi Jeremiah uthi mayiqhubeka ngale ku 29:11 uthi nginemcabango lokho kwazi lokho yilokho kwazi lokho noma ekhuluma ngenation kodwa lokho kwazi yilokho. The plan. Ngamagama usho ukuthi before ngikubumbe ngaqala ngaba ne plan ngawe. Ngaba nesizathu sokuthi ungaba khona, ngaba nesizathu. uNkulunkulu kayidala into, akamdala umuntu ebese eyacabanga ukuthi kama ngimdaleleni. No, uyacabanga abe neplan iqala, kube yiplan ephusha uThixo ukuthi akudala. So you are here for a reason. Nikhuluma uthanda ngayo. Now, i-purpose indala kunawe. I-purpose indala kunama mistakes akho. I-purpose indala kunama weaknesses akho. Wena noma ungahlangabezana nani emhlabeni yonke into noma ngabe imbi kanjani ohlangabezana emhlabeni can never shift a true identity according to the plan. Iceba asho sonke likaNkulunkulu ngami supersede my mistakes. Thema sesinisile uPaul uNkulunkulu wathumela uAnanias. Wathi Ananias hamba uyokhulekela uSaul ukuthi avuleke amehlo athole nomoya engcwele. Now uAnanias umnikeza iCV aziwa ngayo uSaul. Uthi no uNkulunkulu ungithuma kumuntu wrong. Le ndoda ongithuma kuyona ibulala amakhola is a murderer. Kwasho ukuthi utshena bani yena? Alibonga igama lenkosi utshela bani? Iplan kaNkulunkulu ngawe supersedes your mistake, your behavior, your weaknesses. Ufuthi uNkulunkulu kazange interrupt uAnanias wamlinda wayiqeda yonke inkulumo. Wayedlalela ke ngikutshele ongakwaziyo wena ukuthola manje. Ake ngikutshele kwakukhona ngale ndoda before yenza into ezenzayo. Lo yisitsha sami. Sokuhambisa indaba ezilungileyo kwabesizwe.
lo ngumpostoli wokushumayela ivangeli kuma Gentiles. Kusho ukuthi you see abantu babulawa umuntu ogcotshiweyo. Baphuza ethaveni nje kuphuza abavangeli. Kuphuza abapostoli. Ngoba lento abayenzayo akuyona ioriginal plan. Yingakho kumele silishumayele ivangeli singaxaka ukuthi umuntu ubanjwe yini yambamba kangakanani. Iplan kaThixo inamandla ngaphezu kwezinto uSathane aseyitshalile emntwini. It always supersedes. Uhafonke weNew Testament wencwadi ubhalwe ngumbulali. Glory to Jesus. Hallelujah. Lendoda ibulala amakholwa nje pregnant of a New Testament. Pregnant of a revelation yebandla. What to Jesus, I couldn't afford to lose this man. Inkulu into yiyo yokuhlezi phansi nje. Noma ungathanda amadoda athandwa ngumprofetikazi noma ungenzani noma ungenzani awuyona lento yenzayo. Une value engalahleki. Impilo yakho ine value engeke iphele noma usucwile ezonweni. You are still valuable. Ingakho uNkulunkulu wehle emazulwini. Ngitheliswa ngithe ayikho indawo ephansi mayinabantu ngoba kusho ukuthi khona into ene value lapho. uNkulunkulu uyakwazi wehla nababonakala bephansi ngoba there is a value there. Ake ngutshela une value before wenze izono, before ugange, before uyifake ezintweni une value, and leyo value ayipheli noma usuphakathi. Ingakho leli tende limile. Niyabona ama-toilet esiZulu? Niyabona ama-toilet esiZulu? Uma ngawa u200 rand phakathi etoilet. Imali ine value ne? Before iwele toilet iqale yaba ne value. Hey. Noma ngayithatha uyidabule. Ukuthi sidabukile ayisho ngeke sathenga. Doesn't matter Sathane wenzeni ngawe, usengathenga. Usengasetshenziswa inkosi. Uma imali wele la etoilet uzama ngayo yonke indlela. Uyikhiphe. Uyisule. Uya overlook amanyala. uJesu kaxakwa iphungo kulona. Abantu bangakurejecta, Jesus will never reject you. Noma ungabisha kanjani. That is why intombi yaseSamaria wathi uJesu maya kuyo abafundi bathi no, we can't go there. But uJesu wathi la ngiyakhona. Ngoba belithe iBhayibheli kwakuswelekile. Kwakuswelekile ukuthi alidabula iSamaria. Kwakuswelekile ukuthi kwakuswelekile ukuthi alidabula iSamaria. Kwakusweleki. Hey, engathi kuswelekile even tonight. Kuswelekile. Even tonight kuswelekile. Uyabona indlela ikaThixo ke simane ngezinyawo. Indlela kaThixo eyiphakame ngakhona. The Bible says uJesu owakuswelekile alidabula. Kanti yena uyazi. Alizokudatshulwa yimina phese. Solidabula ngentombazane. Kodwa fanele ngiyisebenze kuqala. Bible lithi
lo wesifazane mayiqeda ukumemeza lithi iBhayibheli iSamaria lonke lakholwa ngenxa yowesifazane. But the Bible says kwakuswelekile kuJesu. Kunendawo uJesu afuna ukuyidabula ngawe. You have got your own Samaria. And allow Jesus today ukuthi akufumane. Kuyezwakala abathandekayo? Allow Jesus today ukuthi akuthole. Ungabusayibukela phansi ngizwe inkosi ithi namhlanje bekuswelekile. Glory to Jesus. Ukuba izodabula kwindawo yasenkonjeni ngoba ibona wena. Khola bashanda. Ake sivele amehlo siphakamisa izandla abathandekayo siyathandaza. Oh Nkosi yami. Yazi ngifuna ukukhuleka nabantu abazoba honest. Oh. Kamanto la bashanda. Ngifuna ukukhuleka nabantu abazoba honest abathi Jesu namhlanje. Noma bengiyibona ukuthi sengiyi nothing. Kodwa ngiza kuwe sebenza ngami kulesi sikhathi. Ngikhathele kuba sezandleni kaSathane. Use me Jesus. Use me Jesus. Mayikhono shonjalo. Ngifuna ukuthandaza naye namhlanje entambama egameni lenkosi. La ukhona nje ungasuki ngabunamahloni uzomala ngaphambili. Ngifuna ukuthandaza nawe. Mayikhono shonjalo. Othi mfundisi thandaza nami. Cela usuke la khona uzomala. Abunamahloni, just come stand here. God bless you. Just stand here, my brother. Come closer. Ukeni masuda baya kantola baba. God bless you. God bless you. God bless you. Webathandeka umoya ngcwele ukhona stand. God is here. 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 Kapala Santa Kapala. Njengoba usuka lapha emuva uzalana nje uyagashula. Is a sign yokudivorce uSathane. Is a sign yokusinikela ecebweni likaThixo ngempilo yakho. Egama likaJesu namandla. Khola bashanta labakhona. Mawufika phambili vala amehlo uphakamisa izandla zakho. uNkulunkulu ambusise ingane zami cishe nasala. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Khola bashanta labakhona basha. Hey! Ngegama likaJesu. Mfundisi umbulawa uzobathandazisa ngendlela inkosi zakulida ngayo. Ngegama likaJesu. Yazi ukuthi ngiyezwa nje ukuthi nezifo ziyancibilika emzimbeni. Nezifo ziyancibilika emzimbeni. Kukhona abantu abaphilayo. Uyazi ukuthi baphila la etendeni abanye baphila emakhaya. Ngegama likaJesu ngiza kunezifo ezithuthayo. Ngegama likaJesu abanye nabethatha amagazi bathi odokotela babone lutho naleso sifo singabonwa. Ngizwa ngathi siyathutha tonight. Uzobathandazisa mbulawa ngegama likaJesu. Phakamisa izandla zakho wavala amehlo akho. Mabungekezi uselapho ngasemva kuseyithuba, you can still come. Suka lapho baleka kuphima phambili kunento uNkulunkulu azosivusa. uSathane beke sethu uphumelele kuzibulaleni. Kunento uNkulunkulu azosivusa. Suka lapho ngaphambili, usuka lapho ngasemuva uzela ngaphambili. Mawulanga phambili uphakamisa izandla zakho. Wavala amehlo akho, uvula inhliziyo yakho ukholwa. Kunento ezivuswayo empilweni yakho. Kunezinto ezirearrangewayo kwi-destiny. uSathane beke sethu uqedile mhlambe nabathakathi ababethakatha from your bloodline bedestroya impumelelo yakho. Bebethi baqedile. Little did they know ukuthi namhlanje uJesu uzodabula endaweni yasekhonjeni. Kuvuka into abese ngoba makefika obazalwane nanomini uSathane beke sethu uyiqedile. Nanomini uSathane beke sethu uyibulele. Makefika uJesu into abezifile ziyavuka. Akazange agcine ngokuvusa
zabantu ngisonento ebezibulawe ngusathana empilweni idestiny yakho ifuture yakho iphupha lakho impilo yakho akukho Jesu angeke akuvuse ingakho make yakuLazaro ethi mina ngikukuvuka ngikukuphila okholwa kimi nobe befile uzawuphinda aphile. I don't know uba intone beseyifile empilweni yakho kodwa namhlanje is the hour of resurrection, is a moment of a turnaround, is a moment of a shift. Ziyabuya into zakho, ziyabuya into zakho, ziyavuka into zakho. Phakamisa izandla zakho, phakamisa izandla zakho, wavale amehlo akho kunento. There is an anointing for restoration. Noma uhleli phansi uyagula, noma uhleli phansi unento okholela uNkulunkulu ba angakwenzela yona, everything is possible makukhulunywa ngoJesu. Kona mashale bahai reka polia katela paya lema koshandela kurabasata rapa kolia kalea kolabasata ya rapa katela pa. Phela wenze lo mthandazo emveni kwami ithi Nkosi uJesu ngiyabonga ukungikhumbula uyihambela impilo yami namhlanje. Ngiyakholwa ukuba noma yini ebeyifile empilweni yami iyavuka ngoKristu Jesu. Uthi Nkosi uJesu ngiyazinikela kuwe, ngiyakuvumela ukuba uyisebenze impilo yami, ngiyakuvumela uyisebenzise impilo yami, ngiyakuvumela ukuba usebenze icebo lakho ngempilo yami. Ngiyayinikela impilo yami esandleni sami. Ngiyakholwa ukuba wafa wabuye wavuka ngenxa yempilo yami. Ngiyakwamukela ngenenhlizweni yami, ngixolele zonke izono zami. Ukusukela namhlanje ngizokukhonza, ngizokulandela yonke imihla yokuphila kwami ngegama likaJesu waseNazaretha. Ithi konke obekubopha impilo yami namhlanje buyaqhawuka ngegama likaJesu waseNazaretha. Ithi wonke amadimoni, yonke imimoya engcolile ebiqindezela impilo yami namhlanje ayisenamandla, ayisenasabelo phezu kwempilo yami. Ngikhululekile, ngisindile ngoKristu iNkosi. Vula umlomo wakho ubonge, noba ulapha esitolweni ungathandaza. Vula umlomo wakho uthandaze. Makunento oyikhumbulayo uSathane wayithatha empilweni yakho, ibize ngegama ngoba manje into zakho ziyabuya. Come on everyone entendeni, mawungenamthandazo vele ubize igama likaJesu. Ayakho rabashandele khethaya ngegama likaJesu waseNazaretha, ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuba make wafika wena kunyakaza konke, kuqaqeka amaketane, wafika eGadara isimo singavumi, indoda engathi boshiwe yaphila yakhululeka, nalaba bayakhululeka ngegama likaJesu waseNazaretha. Yonke into ebibanjwa sisitha siyabuya ngegama likaJesu waseNazaretha, bayaphila ngegama likaJesu. Sikhulumela imimoya, sikonfront amadimoni abamba impilo yabo ngegama likaJesu waseNazaretha. Phansi kwegazi siyayifihla impilo yabo, lenkululeko abapha yona siyayifihla egazini
likaJesu waseNazaretha bayaphila, bayasinda, bayakhululwa ngegama likaJesu waseNazaretha. Amandla kaNkulunkulu ophilayo ayohlala phezu kwabo yonke imihla yokuphila kwabo ngegama likaJesu waseNazaretha. Isibusiso soNkulunkulu ophilayo siyohlala phezu kwabo ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabakhulekela moya oyingcwele yehlela kubo ngegama likaJesu waseNazaretha. Lento wayenza kulo wesifazane waseSamaria yenze nakubo ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyakholwa ukuthi purpose yakho ezimpilweni zabo it has been activated, it has been awakened ngegama likaJesu waseNazaretha. Bayisitsha sokuthwala igama lakho, bayisitsha sokuhambisa indaba yakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Abathi bephinde emakhaya babuye bethwala isibusiso, bangene bethwala amandla, bangene bethwala umlilo, bangene bethwala inkazimulo ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Baba, we give you all the glory. uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Glorify yourself ngempilo zabo egameni lenkosi yethu uJesu uKristu waseNazaretha. Father, we thank you, we give you all the glory. uNkulunkulu wethu onamandla onke, let your healing power touch each and everyone who is sick in this place ngegama lenkosi yethu uJesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Baba, we give you all the glory ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ake sishaya izandla, celebrate uNkulunkulu and celebrate the victory that Jesus has purchased for laba abalanga phambili. Come on, for the last time, clap hands kakhulu. Hallelujah ngegama likaJesu waseNazaretha.